noma ngabe likuliphi izwe uma lelo tempeli kungelonyazi lwezulu ayiculwa ingoma enye tempelini. Sengithola incingo zayiningi kuthiwa nicula ijele nangu nomdluli yakwazi lokho nange kufakaza kuthiwa nicula ijele phakathi etempelini nangesabatha akuculwa enye ingoma ngaphakathi kwetempeli manazaletha ingcwele. Kubhaliwe lapha ehlabelweni ukuthi akwengezwa akuncishiswa akwenziwa lutho ukwenza njengoba kunjalo. Msanike kusikhatha noNkulunkulu nenza izinto ezingenziwa bese kushathina ngoba njengoba nenza nje nina anishi kushathina. Msani kusishisa nathi sinobaba nomama sizelwe nje nathi umfazi wendoda sinegazi. Manje umuntu ecula ijele noma iphika ingoma ecula ngaphansi etempeli kufanele ahambe lo muntu la ekhaya phuma ahambe aye khona ejele lapho ayakhona khona lapho umendo kuthiwa khona umendo uyijele ola ekhaya umendo awukazi ube yijele ola ekhaya umendo unesibusiso. Laba abawasaphayo nabapostayo abakuposte lokuthi kusho njalo ukuthi akuculwe enye ingoma asiguqeni sonke.